wonke umuntu azomtshela ukuthi enzeni ngomngcwabo umyeni wakhe. Indoda ishonile ayizange isho. Ngisho izipahla zendoda ama-asset ekade inawo usetshelwa abantu ukuthi enzeni. Uma kade inebhizinisi sekuyibona abashoyo ukuthi ubani ekufuna ayoyiqhuba. Sekuyibona abashoyo ukuthi ubani ekufuneke ayidayise. Sekuthiwa ayidayise ngoba ngeke ukwazi ukuyenza lento. Uthathelwe inqumo manje. Sekuthiwa hayi vele ubhuti omdala uyena sesivele samcela. Batshela inkosikazi wakho. Sesivele sicela ubhuti omdala ukuthi akubuyena ngoba unesithunzi akubuyena uzovele ayoqhubela ibhizinisi. Uyena uma ungumfundisi kade unebandla sebekudecide bona ukuthi ubani ozoqhubela manje le ministry. Awuzange uzihlele izinto. Noma nje uyayiqoka ezintweni zakho. Methi uyakhuluma unkosikazi. Phela into ezikabhuti lezi zinto ezikabani. Wena ungazange uyenze iwili.